zinikeze ithuba lokukhuluma hhayi nabantu abaningi, kodwa ube nomuntu oyedwa noma ababili ozohlezi ukhuluma ngoNkulunkulu kubona. Ngale nkathi ukhuluma ngoNkulunkulu kubona, awuyisizi kuphela wena, usiza nabantu abaningi, ngoba labantu okhuluma kubona, njengoba uba-activate noma ubafundisa, kukhona abanye abazobafundisa begcine sebanda abantu abasindiswayo. Ngale nkathi uyinakekela kakhulu kulo ongcolile noma omubi kakhulu, uyinikeza ithuba, ungamjaji lowo muntu. Uma esuka kuleso simo, ethola amandla akhe, ethola ubuyena bangempela, uma esukuma lapho loyo uzokwazi ukuthi aqhubeke ame, kube kukhulu ukuthi bemsuse la ozofika khona naye ngokokholo. Njengoba-ke kubalulekile ukuthi abantu uyinikele kubona abanye, ingoba usuke wenza lento uNkulunkulu ayenza kuwena. Ayithi uNkulunkulu uyafuna akuxolele, uyafuna akusize, uyafuna ngakujaji. Uma wenza lokho kwabanye, nabanye abantu bakwazi ukuthi bebone ukuthi kumele bekwenze kwabanye. Abantu bafunda kalula uma ngabe into uyi-actor.